Kweminye imizi bathole kanzima bafethi, kodwa ayikho imizi engenazo inkinga zayo. Ngiye ngizwe nje ngale nkinga yokuthi uthothe emzini yabantu kuthi uyidlozi lakhona umuntu wakhona walithwebula. Uyanotha kuphela abanye abantu bakhona kuhlangana lutho njalo mangabe bezokwenza umcimbi uqala enza umcimbi wakhe eceleni angabatsheli yabo, just ukuthi awubike lo mcimbi ngembuzi. So izinto enjengalezo ziyenzeka, kuthiwa amanzi amnyama lonto, umuntu uphehla amanzi amnyama. Uthola mhlawumbe kwesike isikhathi amanzi amnyama aphehlwa kudala omkhulu asewele ingane zakhona ziyashona noma iphathwe izifethi lezaziwayo nje yabo, lonto ibizwa ngokuthi imidliwa. So ubaba uDube ke inyanga enkulu uthi ke uyayilapha izinto enjengalezo. Ubaba uDube ulaphayana Gababa ngasemfezi tavern, ulapha ke ngomuthi ekuthiwa i3-in-1. Lo muthi lo uphinde usebenze nasesilwaneni futhi. So ungasondela ke kuyena ku 072 544 6279 u072 544 6279. Ubaba uDube kusesiza abantu abaningi bakakhulu bafethu. Inyanga nje ethenjiwe ubaba osemdala, so akaxhaphazika abantu mfethu. Ungasondela kuyena umvakashele lapha ngasemfezi tavern eMgababa. Kanti ke uyatholakala futhi nasekhasini la YouTube mawuthi ufuna ukumbona mhlawumbe ezinye izinto azenzayo, uDr Dube TV. So mthinteke kule number 072 544 6279. Umuthi ke lona ke awuphushayo kulokhu ulobizwa ngokuthi 3-in-1 osiza esilwaneni uphinde usize nasemanzini amnyama aphehlwayo ekhaya. So ngiyabonga kakhulu.